Usungakalazi ibhadi mangazi uthanda nomfana othanda ukukuvakashela. Somebody come and look at this. Noma ungayithemba kanjani intombi yakho kodwa ungalingi uyivakashela endlini yayo. What do you mean by that? Uma usendlini yomuntu wesifazane lala uphethe ingubo ngezandla ngoba uzophuma unqunu ushawa umphakathi kuthi uyathakatha. Hey, kahle bo, hey! Ziyakhala manje. Omunye wayehambelala. Manje akasenayo into yokuchama. Akulalwa endlini yentombi. Ngaphuma endlini ngigqoka ipiti kude. Namanje angifisi nje. Iyahlonishwa indlu yomuntu wesifazane sikhuluma abanye abanazo izinto zokuchama. Jesus. Listen properly. Amadoda manje mekufica entombini wasakubulala sevela nidumisise nobabili kuze kuse. Hey, kahle bo, hey! Zikhala muko manje. Ono ke wena mina ngaphuma ngeanda ngaze ngabona sengifika endlini ukuthi hawu yiphiti. La. Abaningi sabangcwaba abanye basetshele babelwela ukuphuma bephila akulalwe endlini yentombi bafu inyosi awuyidleli la uyitapele khona Ivale mfana.